Musosi when Santo Zalanga Iwe. Santo Zalanga Musosi when Santo Zalanga Musosi when Sibingelela wemageba sikwamukela Okhozini FM. Mina bengithanda kamnandi yaphuza umlazanga meva. Mina babhejwa lephuma isiqini kade bekuvalele. Ngiyalibingelela nonke balaleli bokhozi FM. Nonibingelelayo uSiphethishe Zulu empangeni kwesakamthetho phansi neentuthuko isigodi. Ndaba ezitha ukhula ekhuleni kwakho ubukade uyibona yini umculi ngelinye ilanga noma mhlawumbe ubusuku ucula nje nezintombi uyishayela ingoma njengoba uyintombi nje khonza into zesintu nentombi ihamba umhlanga. Ngikhula into yesiZulu into engangivele ngikhonzile kakhulu ayikho into ngikhonze kakhulu njengento ephatha into yesiZulu ukucula into ngangivele ngithanda kakhulu ngisho ngikhula ngisekhaba bevele bazi ukuthi mawusuke wathinta mina into ezothinta ukuthi kumele ngithinta iphimbo usuke usengithintile nje. Okay. Nihlangana kanjani pho noKhuzani uzufike ufinyelela ekuthenini ukwazi ukwenza na ingoma yile yake eyamenza wakuthemba kangaka ekuthenini uthi ungakazi ucula e-studio kodwa ukwazi ukuyokhipha uCremo nje? Umuntu kakhulu uhamba umhlanga uhamba nentombi senza ama-video lapha nalapha amaningi khona enye i-video uKhuzani ayibona yase imhlaba enhlizweni wasengilandelela kusukela lapho kwaze kwaba uyangilandelela wangithola kanjalo kwaba kanjalo. So use studio awukaze wethuka akwazi ube novalo? Lalukhona kakhulu futhi ngiyibuza ukuthi angazi yini ukuthi uKhuzani athathe i-risk ngomuntu ongakazi enze ngisho demo ongakazi ame ngisho emva kwe-mic nakali ngangiqala ngalilalanga uvalo lami ngishanga lenzeni kodwa kwasho ukuthi lento yazilisa emzweni ngasenza ngenhlahla ngathi ngikwenza into ayifuna uKhuzani kwavele kwaphuma yena nabantu bayithanda kakhulu. Ukusayina ngaphansi kweindlamlenze group production kusho ukuthini kuwena njengowesifazane oqala ukusayina kule kampani? Kusho likhulu kutitshathali kusho likhulu kumina kusho ukuthi uKhuzani wenze into eyisimanga wathatha umuntu wesifazane njengoba kuyinyanga yethu nje lento le isho likhulu isho ukuthi umuntu wesifazane usengenza naye into iyenzeke isho nje into enkulu kuthatha angazi ngachaza ngithini umuntu wesifazane akena umuntu okuyekelela umuntu okuyekelela empeleni umuntu wesifazane akena nje umuntu ukuthi avele nje abulawe asibona bokubulawa Nkosi yami futhi nathi khona lento le esinayo ikhona lento le futhi nami uKhuzani ayibona kumina wayithola kuyezwakala ndaba ezithu awungitsheleke sesiphetha nje ngifuna ukuthola la ingoma ke singayilindela nini mhlawumbe kuzoba isingle noma uzoqala nje ubusithi gaka ngealbum noma mhlawumbe uzokhipha isingle into esingayilindela nini? Njengoba ngisawumuntu osafika nezomculo ngiyathembisa ngithi singaqala silindele isingle. Okay. After nje i-lockdown makuphela i-lockdown sesingaqala silindele sibone kusukela lapho. Alright Ntombi siyabonga kakhulu mhlawumbe sesiphethe nje khona ongasigabisela ngakho uthi nje kancane ke sikuzwe nje njengomzulu wakwabo Mageba sesiphethe. Ngicela ukuthi ngicele ingoma kaThixo. Langilangeshela ngusori wathu yangithanda kanti udlalanga ngusori kanti udlalanga awu kanti udlalanga Suka madoda siyabonga kakhulu intokazi sinifisela kusuku oluhle enkundleni zokuxhumana sithola kanjani? Ngathola kahle. Awatholakala enkundleni zokuxhumana? Ndaba ezitha kulungile ke Ntombi sikufisela usuku oluhle ke ngane ukuthi siyabonga uyazi. Ngithatha ngicela ukukhona into engifisa ukuthi ngivale ngayo. Kulonyaka njengoba sibona ukuthi unyaka uduzela kanjena amathuba ukuthi siye
wena njengentombi siyabona ukuthi awekho khona isimemezelo lesingane bengifisa ukudlulisa intombini ezilalela umhlaba wonke jikelele lithi matshitshi esizwe sikaZulu ngithi ngicela ukuthi noma kukanjena kodwa unyaka ozayo uNkulunkulu methandile sazophinde sihlangane ukuthi asiye emhlangeni ngiyacela ukuthi intombi ivale intombi ivale kanye ivale intombi magebe ngicela nje ukuthi nje intombi ivale noma isebesidingizela kanje kodwa nangonyaka uNkulunkulu methandile sizophinda futhi simvakashele umdleko mbani ayivali intombi indaba siyabonga futhi intombi ayenze njalo ngiyabonga futhi ngiyabonga kakhulu Thula isikandaba ubonike ayivali intombi bakithi alright intokazi ke le uSiphesihle Edlule esikhuluma naye usayinwe ke indlamleze production group empeleni group production uyabona ukuthi ke ingempela ke izokwenza ke imanga mangabulalela ke iphimbo layo nokuhlaka nje ke enabo losihlalo ke ubelitholela ngelekethe ezihle ngabe ithala yonke ke kuze uqale ke ukwakha umcebo ozoba ke yifa labantwana bakho nezizukulwane zakho vakashela ke ithala eseduze nawe uthola ke ukwalulekwa ngokuphatha ke izimali ithala mboneneli nombolekiso zezimali osemthethweni kunemigomo nembandela nazo zemidlalo noSiphawu Mfoka Mavuso